Amen bazalwane, ngiyanibingelela ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. La kunezwi nje ngilithandayo lisenhlizweni yami. Nanto ke elitholakala encwadini ngokaJohane 10 uverse number 27 size sigcine ku29. Isihloko sakhona sithi uJesu ungumesiya. 27 fundeka kanje. Izimvu zami ziyalizwa izwi lami, nami ngiyazazi, ziyangilandela. Ngizinika ukuphila okuphakathi, azisoze zabhubha naphakathi. Akekho ongazihlwitha esandleni sami. Ubaba onginikileyo mkhulu kunabo bonke, akekho ongazihlwitha esandleni sika Baba. Yebo ke lawo ke amazwi kaJesu ekhombisa ukusikhathalela kwakhe njengathi makholwa. Uma ekhuluma ngezimvu zakhe ukhuluma ngabantu abakholwayo, ukuthi uma sesikholwa thina sisafe kakhulu, sisafe, sivikelwe, sibiyelwe, akukho okungasihlwitha esandleni sika Jesu. Noma ngabe kuthiwa kukhona nedaliweyo, ayikho into ezosihlwitha esandleni sika Jesu. Njengoba ke izwi lisho ukuthi akukho okungasihlwitha, okusho ukuthi ngempela uJesu usibiyele. Akukho even namadimoni, even noSathane, even nantoni edaliweyo ayinawo amandla okusihlwitha esandleni sika Jesu Kristu. Uthi uJesu akekho ongazihlwitha esandleni sami. Yingakho mhlawumbe uma sibheka incwadi yabaseRoma 8 uverse number 38. Roma 8 uverse number 38 ofundeka kanje. Ngiyakholwa ukuthi nakufa, nakuphila, nazingelosi, nababusi, nakho okukhona, nakho okuzayo, namandla, nokuphakama, nakujula, nanto enye edaliweyo, akuyikuba namandla okusihlukanisa nothando lukaNkulunkulu olukuKristu uJesu inkosi yethu. Nala futhi uPaul uyafakaza ukuthi noma ngabe kuthiwa ingelosi, nababusi, namandla, kanye noma ngabe indlala, noma ngabe ukuhambaze, uthi noma ngabe ukuhlupheka lapha kuverse 35, uthi nakho anginakho futhi amandla okuhlukanisa nothando lukaNkulunkulu. Okusho ukuthi ayikho into edaliwe emhlabeni, into ekhona emhlabeni engasihlukanisa nothando lukaNkulunkulu. Mase ke umbuzo usuzothi-ke labantu abawayo bebuyela emuva ezonweni, ngabe bona kwenze kanjani ngempilo zabo? Okay, impendulo izothi-ke lana ke kungcono ngoba uJesu noPaul bakhulume ngento efanayo. uJesu uthe akekho ongazihlwitha esandleni sika Baba. Mase wathi uPaul akukho kusihlukanisa nothando lukaNkulunkulu. Lamagama ngomabili acisha afana. Ukuhlwithwa nokuhlukaniswa izinto eziletha amameaning acisha afana, ngoba uma uhlwithwa ila khona wena uqobo lwakho uzimisele ukuhlala ungafuni ukubuyela emuva. Mase kuba khona into ekuhlwitha ikususe wena ungafuni. Lithi ke iBhayibheli ayikho into yosihlwitha. Mase athi uPaul ayikho into yokuhlukanisa. Nawo uPaul usebenzisa igama elifana ukuhlukaniswa. Ukuhlukaniswa into usayibambile uthi no ngihamba naye uJesu, mase ngimene kufika isitha noma ngimene kufika ukufa noma ngabe kufika yini ekhona emhlabeni ikuhlukanise nothando lukaNkulunkulu. Uthi kuPaul ayikho into yokuhlukanisa. Akasho ukuthi akukho ukuhlukana noJesu, futhi akasho ukuthi akukho ukuphuma esandleni. Labantu kabawayo ababackslide ababuyele ezonweni bebuyele ezweni, hayi ngoba uNkulunkulu ehlulekile ade ngababiyelanga, kodwa into eyinkinga ibona abaphumile esandleni. iBhayibheli alizange lisho ukuthi akukho ukuphuma esandleni, kodwa lithe akukho ukuhlwithwa esandleni. Alizange lisho iBhayibheli ukuthi akukho ukwahlukana nothando, kodwa lithe akukho ukwahlukaniswa nothando lukaNkulunkulu. Uma umuntu ebuyele ezweni, iphutha lisuke lingekho kuNkulunkulu, lisuke likuyena umuntu owayo ukuthi uyena oyihlukanele noNkulunkulu, uyena oyiphumelile esandleni, kade esafe esandleni, kodwa yena wadecide ukuthi no, sengikhathele ukuhlala esandleni, sengiyaphuma mina manje esandleni, sengifuna ukuyiphiyela mina. Mhlawumbe iexample eright indodana yolahleko. Lithi iBhayibheli indodana yolahleko yayihleli kahle esandleni, yadecide ukuphuma esandleni. Lokho engikushoyo manje ukuthi alisho ukuthi iBhayibheli akukho ukuphuma. Lokho angikuthatheli ke nami futhi ekhanda lami, kodwa nakho kusezwini likaNkulunkulu. AmaRoma 11 uverse number 22 nakhona ukhuluma ukuthi no,
alisho ukuthi iBhayibheli akukho ukuphuma, lithi akukho okuyosihlukanisa. Ukuhlukaniswa nokuphuma izinto eziwu2 engafani. Ukuhlukaniswa yila khona wena uyimisela ukuhlala esandleni, mase kufika omuba mina nje akuhlukanise ngaphandle kwentando yakho. Kahle ukuphuca ukukholwa nosayimisele nokukholwa, ukuphuca uJesu nosathanda ukuhamba noJesu. Ikona ukuhlukaniswa nokuhlwithwa lokho. Mhlambe ke sizothola incwadi yabaseRoma 11 verse number 22 ukuze sibone ukuthi umuntu uyakwazi ukuphuma esandleni, and akusho ukuthi uNkulunkulu bengambiyelanga, kodwa uyena oziphumelile. Ngamanye amazwi uyena ohlule uNkulunkulu, yena ngiyaxolisa ukubika ukuthi uyena ohlule uNkulunkulu, kodwa uyena ongalelelanga, uyena obenenkani, uyena oyiphumelile, uyena ongayihlomanga izikhali zikaKristu. Because iBhayibheli isixwayise lithe omile akacaphela ukuba ngawo. Mase sihlomani zonke izikhali ukuze nithi noma senilwile niqhubeke nimi. Mase athi uPetro isisa senu siyabhonga, usathane sibhonga njengebhosi sifune singamgwinya. Uma masumzala mina ahambe angayihlomi izikhali, mase ecabanga ukuthi angeke aze awe. iBhayibheli lithe hloma izikhali because liyazi ukuthi kukhona ukulahlekelwa insindiso. Asike sizwe ukuthi umuntu akakwazi nokuphuma esandleni. Lithi iBhayibheli kwabaseRoma 11 verse number 22, bheka ke ububele nobukhali bukaNkulunkulu, ubukhali kulabo abawayo, kepha kuwe ububele bukaNkulunkulu uma uhlala ebubeleni. Uma kungenjalo uza kunqunywa nawe. Asiphinde futhi kuthiwa ke bheka ke ububele bukaNkulunkulu, ubukhali kulabo abawayo, kepha kuwe ububele bukaNkulunkulu uma uhlala ebubeleni. Uma uhlala ebubeleni, uma kungenjalo uza kunqunywa. Okusho ukuthi uma uhlala ebubeleni bukaNkulunkulu, uNkulunkulu unomusa phezulu kwempilo yakho. Kodwa wena uma udecide ukungasahlali esandleni sikaNkulunkulu, nawe uzonqunywa. Izokhohlwa yonke imisebenzi ekade uyenza, yonke imisebenzi emihle ekade uyenza. Yingakho encwadini yabaseFilipi lithi oqala umsebenzi phezulu kwempilo zenu uza kuwufeza. Kodwa ke sesingawavula ama brackets ukuthi uma oqala umsebenzi phezulu kwempilo zenu, uma nihlala, uma kungenjalo nani nizonqunywa. Okusho ukuthi uNkulunkulu uzowufeza umsebenzi phezulu kwempilo zenu uma nina ni decide ukuhlala. Kodwa uma kungenjalo, maningafuni ukuhlala, lithi iBhayibheli umelene nabawayo. Okusho ukuthi umuntu uma ewa akawi ngoba kade engakholwa, kodwa uwa ngoba uyena odecide ungafuni ukuhlala. Ukuwa komuntu akusho ukuthi akakaze akholwa, kodwa inkinga uyena ongazange safuna ukuqhubeka nokuhlala. Yingakho uJesu encwadini kuMateyu chapter number 10 uthi ke obekezela kuze kube sekupheleni uyena oyakusindiswa, negama lakhe angisoze ngalisusa encwadini yokuphila. Okusho ukuthi into ebalekile ukubekezela kuze kube sekupheleni. Uma ubekezelile impela uzongena ezulwini, kodwa uma ubekezela wahluleka ukubekezela kwaze kube sekupheleni ngeke uzungene ezulwini, because uhlulekile endleleni mase igama lakho lasulwa encwadini yokuphila. Lisho njalo izwi likaNkulunkulu lithi noma ngabe kuthiwa kade ulungile, kade wenza yonke intando kaNkulunkulu, kodwa uma wahluleka nje ukubekezela igama lakho liyasuswa encwadini yokuphila. Okusho ukuthi umuntu kumele abekezele kuze kube sekupheleni. Asike sizwe incwadi kaHezekiya u18 verse number 24, sizwe ukuthi umuntu olungile kade ephila impilo engcwele uma esehluleka esebuyele ezonweni, ngabe uNkulunkulu uzoyikhumbula yini imisebenzi ake ayenze ekuqaleni. Verse number 24, Hezekiya 18 verse number 24, kepha lapho olungileyo ephenduka ekulungeni kwakhe, enza okubi, enza zonke izinengiso azenzayo omubi, uyakuphila na? Izenzo zakhe ezilungileyo nesisodwa asenzileyo asikukhunjulwa, afele ezeqweni eqe ngazo nasezonweni onengazo. Okusho ukuthi umuntu uma ebuyela ezonweni, uNkulunkulu akabe sakhumbula yonke imisebenzi emihle ake ayenza ngaphambili. uNkulunkulu ukhohlwa yiyo yonke imisebenzi oke wayenza ngaphambili. Okusho ukuthi njengoba ukholwa, yenza sure ukuthi uyabekezela, ubekezele noma kuthiwa sebeyakuthuka, ubekezele noma kuthiwa sebeyakushiya bonke, noma kuthiwa sebeyakuzingela, noma ngabe kuthiwa ususele wedwa. Uthi uPaul, mina ekuyiphenduleni lami kokuqala ngasala ngaba ngedwa, kwakungekho umuntu ongimelayo, bonke bangishiya ukuze ivangeli liphele ngami. Nawe namhlanje mzalwane ngizothi kuwe, noma ngabe bayakushiya noma bayakuthuka noma bethini, ungalingi uliyeke ivangeli, ngoba into umvuzo ukuthi ukwazile yini ukubekezela kwaze kwaba sekupheleni.
into ebalekile ukuthi ubekezelile yini kwaze kwaba sekupheleni. Uma uhlulekile ukubekezela kuze kube sekupheleni uzolahlekelwa umvuzo wakho, ulahlekelwe ingunaphakade lakho. Ngakho-ke qaphela mzalwane, bekezela ilingu sasana uyithumile emhlabeni ufuna khona ukuthi singabekezeli. Ingakho lithi iBhayibheli asigijime ngokubekezela kulokhu kuncintisana, athi masilahle isono esithandela kangaka. Kugijinywa ngokubekezela la, okusho ukuthi uma uhluleka ukubekezela uzodisqualify, ngeke usakwazi ukudla ifa lombuso wezulu. Ingakho kwenye indawo uPaul athi mina ngiyawutuba owami umzimba ukuze mina engishumayeza abanye ngingaliwa mina uqobo. Nangoke uJesu esekhuluma ke ngokuwa komuntu. uMateyu 10 uverse number 22 uthi uJesu, niyakuzondwa ngabantu bonke ngenxa yegama lami, kodwa okhuthazelayo kuze kube sekupheleni lowo uyakusindiswa. Okhuthazelayo kuze kube sekupheleni uyena oyakusindiswa. Siyakuzondwa, yebo sizozondwa, kodwa into ebalekile ukuthi siyabekezela yini kuze kube sekupheleni. Into ebaleke kakhulu ukubekezela kuze kube sekupheleni. Akubalekile ukuthi uqale kanjani, kodwa into ebalekile ukuthi uphethe kanjani, ngoba uma uhluleka ukubekezela kuze kube sekupheleni ngeke uzusindiswa. Nabe ngaba khona abantu abathi no, uhamukela uJesu kanye noma usungaphendula kanjani ngeke isakulahlekela insindiso. Labo bantu bashumela into ephambene nezwi likaNkulunkulu. Izwi lithe obekezela kuze kube sekupheleni uye uyakusindiswa. Umuntu ozosindiswa umuntu othe kholo uJesu, emamukela uJesu mase waphila ngentando yakhe, ngoba akusibona bonke abathi inkosi inkosi abazongena ezulwini, kodwa abenza intando kaNkulunkulu. Mase ayaphila ngentando kaNkulunkulu, loyo muntu ke uma ekwazile ukubekezela kuze kube sekupheleni uyena impela ke oyakusindiswa. Ingakho isambulo 3 verse number 5 sifundeka kanje, onqobayo uyakwembathiswa kanjalo izingubo ezimhlophe, negama lakhe angisoze ngalisusa encwadini yokuphila, negama lakhe ngiyakulivuma phambi kukaBaba naphambi kwezingelosi. Angiliphinde uverse 5, onqobayo uyakwembathiswa kanjalo izingubo ezimhlophe, negama lakhe angisoze ngalisusa encwadini yokuphila, negama lakhe ngiyakulivuma phambi kukaBaba naphambi kwezingelosi zakhe. Nangoke la uJesu futhi nawe uyakhuluma futhi uthi angisoze ngalisusa igama lomuntu onqobile kuze kube sekupheleni. Okusho ukuthi into ebalekile ukunqoba ngempela kuze kube sekupheleni ukuze igama lakho lingasuswa encwadini yokuphila. Okusho ukuthi uma uhluleka ukunqoba kuze kube sekupheleni igama lakho lizosuswa encwadini yokuphila. Ngamanye amagama ungakhohlisa umuntu ukuthi igama lakho labhalwa before the foundation. Igama lakho libhalwa ngesikhathi wamukela uJesu ebe inkosi nomsindisi phezu kwempilo yakho. Ngesikhathi nje wamukela uJesu negama lakho liyabhalwa encwadini yokuphila. Uma ungamamukela uJesu igama lakho ngeke lize libhalwe encwadini yokuphila. Uma wamukela uJesu mase wahluleka endleleni igama lakho liyasulwa encwadini yokuphila. Lithi iBhayibheli onqobile kuze kube sekupheleni uyena oyakusindiswa, negama lakhe futhi angeke lize lisuswe encwadini yokuphila. Abanye bathi hayi ngeke uJesu igama lethu alibhala umhlaba ungakasekela. Cha, alikho izwe lisho njalo. Igama lakho libhalwa ngesikhathi wamukela uJesu eba inkosi nomsindisi. Ingakho phela lithi iBhayibheli okholwayo indodana udlulile ekufeni. Alisho ukuthi sikholwa ngoba kade sinokuphila, okusho ukuthi besikade sifile ngesiphambeko senziwe sabaseduze ngokukholwa uJesu Kristu. Igama lethu ukuze libhalwe encwadini yokuphila alimene libhalwe nje before the foundation, libhalwa ngokuthi thina sinikele impilo yethu esandleni sikaJesu. Uma nje ungakholwa uJesu igama lakhe alikho encwadini yokuphila, noma ungalunga ngokwemvelo, kodwa igama lakhe alikho encwadini yokuphila. Igama lakho lingena encwadini yokuphila ngokuthi ukholwe uJesu. Uma ungakholwa uJesu ngeke lize libe khona igama lakhe encwadini yokuphila. Uma ufuna igama lakho libe encwadini yokuphila, kholwa uJesu. Igama lakho libhaliswa ngokuthi ukholwe uJesu. Uma ungakholwa uJesu usasekufeni usezonweni zakho. Ukuze igama lakho libhalwe encwadini yokuphila, kholwa uJesu. Asike sizwe ke futhi kwabaseKorinte bokuqala chapter number 9 verse number 27 sizwe ukuthi uPaul uthini ngomuntu obuyele emuva, ukuthi ngabe uyalahlekelwa insindiso. Uthi kuPaul kwabaseKorinte bokuqala chapter 9 verse number 27, kodwa ngiyawutuba umzimba wami ngiwenza isigqila ukuba mina engishumayeza abanye ngingaliwa mina uqobo. Yamuzwa ke manje uPaul ukuthi noma uPaul ekholwa ekhethe uNkulunkulu esindisiwe, kodwa uyazi ukuthi uma ehluleka ukutuba umzimba wakhe uzokwaliwa. Akudipendi ukuthi ushumayeza obani,
nosibanibani, kodwa ebalekile ukuthi uphethe kanjani, ukuthi umzimba wakho uyawutuba yini. Uma umzimba wakho ungawutubi uzokwaliwa, uzolahlekelwa insindiso. Into ebalekile ukuthi wena utube owakho umzimba kuze kube sekupheleni. Maningi ke namavesi akhulume ngomuntu elahlekelwa insindiso engingawabala ezwini likaNkulunkulu, kodwa ngeke ngize ngiwaqede yonke ngoba maningi kakhulu ngaze kuse ngikhuluma ngawo. Enye ke incwadi ke mhlambe esengazi ukuthi engasekugcineni amaHebheru 6 uverse number 4 wakhona nawo ukhuluma ngabantu abawayo ukuthi no, umuntu uyalahlekelwa insindiso. Umuntu uma ezohamba ngungaqapheli endleleni, ingakho izwi lisixwayisa siqapheleni bazalwane, kumele siqaphele ngoba uma sohamba ngungaqapheli sizolahlekelwa insindiso. Lithi iBhayibheli amaHebheru 6 verse number 4, ngokuba akunakwenzeka ukuba labo asabeke bakhanyiswa banambitha isiphiwo sasezulwini, benziwa abahlanganyeli kumoya ongcwele, banambitha izwi elihle likaNkulunkulu namandla ezwe elizayo, babuye bahlubuka, akunakwenzeka ukuba babuye bavuswe baphenduke lokhu sebezibethelele indodana kaNkulunkulu bayithela ngehlazo obala. Okusho ukuthi umuntu uma esuka kwiposition kaNkulunkulu amathuba ukuthi aphenduke mancane kakhulu, ngoba uthele uJesu ngehlazo. Akekho umuntu ozophendula. That's why bazalwane ningakuthokozela ukuhluleka endleleni, because thina amakholwa singaqonda ukuhluleka kwakho ukuthi uyahluleka umzali usibanibani, kodwa izwe, because lithi iBhayibheli sinefu lofakazi lesihaqileyo, izwe ke lona lazi lutho ngokukholwa, lilindele ukubuka kuthini ukuthi ukukholwa kuyini. Uma thina silokho esihluleka endleleni, izwe alizombona uNkulunkulu wethu. Ngamanye amagama ukukholwa noma insindiso izothela ngehlazo ngenxa yabazalwane abangafuni ukuphila impilo engcwele. Masiva ngiliyahlanjalaza njengoba eshilo uJesu uthe ngokwanda kobubi nendlela yeqiniso yakuhlanjalazo. Abantu ngeke besalasisa kahle iqiniso, hayi ngoba iqiniso lingekho, kodwa abantu abade bethi baphethe iqiniso abangaphili kahle. Ngakho ke mzalwane, phila impilo engcwele, hlukana nezono, hlukana nokujola, hlukana nakho konke ububi nokungcola konke, hlukana nakho, ngoba uma uhamba nakho ngeke uzulibona izulu, uzoyisihogweni. Akekho ongalungile odlifa lombuso wezulu. Noma ngabe kuthiwa amamukela uJesu uma intando ingekho, lithi iBhayibheli akusibona bonke abathi inkosi inkosi abazongena ezulwini, kodwa benza intando kaNkulunkulu. Intando ebalekile uJesu mase kuzintando. Uma intando ingekho ngeke uzungene ezulwini. Ngakho phenduka ubuyele kuKristu, ungakhohliswa abantu abathumusa usenzisa ukuthi singaphili singagcina intando sikuthiwa singcwele ngenxa yomusa. No, yahambi kanjalo isystem yaNkulunkulu. Ingakho ezweni uzothola ngasonke isikhathi kuthiwa yenzani. Ngasonke isikhathi uzothola kuthiwa funa nokwaphezulu. Akukho la kuthiwa nizofuniswa khona, akukho la kuthiwa khona nizokwenziswa khona. Lithi iBhayibheli baningcwele njalo lokhu ngiyingcwele. Ingakho lithi iBhayibheli khumulani umuntu omdala owenkambo yaqala owebaya ngabeseba, lahlani ukuthi nokuthi, lahlani isono sithandela kangaka, ngoba umusa awukazi wasivumela ukuba siqhubeke sihambe ezonweni, kodwa umusa usifundisa ukuba sidele wonke amanyala, zonke izono. Umusa loyo. Umusa usifundisa kanjani na? Ngabe ukhuluma endlebeni yethu? Cha, kwabanye ungakhuluma endlebeni, angifuni ukuphika, kodwa into ecommon kuthina sonke yizwi likaNkulunkulu. Ukhuluma ngezwi ukuthi izwi lithini. Uma usuyikholwa, usungumntwana kaNkulunkulu osindisiwe, kumele uphile kanjani. Yizwe likutshelayo ukuthi kumele wenze kanjani ke manje. Haleluya bazalwane. Uma thina sohamba ngungaqapheli, sizolahlekelwa insindiso yethu. Ngamanye amagama, hamba ngokuqaphela, qaphela endleleni, qaphela, hamba uqaphele. Bekisisa kahle, because uma uzohamba ngungaqapheli uzolahlekelwa insindiso yakho. Hayi ngoba uNkulunkulu uzobehlulekile, kodwa wena ohlulekile. Ngoba uNkulunkulu uyenzile indima yakhe ukusethelela insindiso, wakwakhela insindiso right perfect enganasici. Kodwa kubiza wena ukuthi uhlale kuyona, ngoba uma uhleli kuyona ayikho into yokuhlwitha, ayikho into yokususa kuyo. Kodwa umuntu onamandla okubulala insindiso yakhe uwe ngokuthi uphume kuyona. Ingakho sizothola incwadi yamaHebheru 10 uverse number 25 siya ku26 ofundeka kanje nawo, singakuyeki ukuhlangana kwethu njengomkhuba wabanye, kepha masikuvuselelane, ikakhulu njengokuba nibona usuku lusondele, ngokuba uma sona ngamabomu emva kokuba sisamukele ukwazi kweqiniso, akusekho umnikelo ngezono. Iwona ke amazwi futhi akhuluma ukuthi umuntu uma eqhubeka eyeke ukuhlangana nabangcwele, ehambela yena aqhubeka ehambe ezonweni, lithi iBhayibheli kufika isikhathi lakho uNkulunkulu engabe sakuthethelela izono zakho.
khona uyikholwa, khona usindisiwe umamkelile uJesu. Uma nje usungaphili kahle kufika isikhathi la uNkulunkulu engabe sakuthethela khona izono zakho, yingakho kumele usixwaye isona, usinyanye isona. Umuntu uyalahlekelwa insindiso. Yingakho kwamaHebheru 10 verse number 29 uzothola ukuthi nangu omunye umuntu olahlekelwa insindiso kumele ashawe ngoba ugange evangeli. Kuthiwa pho nithi ufanelwe ukushawa kangakanani kunalokho lo onyathela phansi indodana kaNkulunkulu wadelela igazi lesivumelwano angcweliswe ngalo wahlambalaza umoya womusa na. Kumele kushawa kangakanani umuntu ohlambalaza igama lesivumelwano sesindisiwe aphinda abonakale ejona. Kumele ashawe kangakanani. Alisho iBhayibheli uzosindiswa ngoba wamamkela uJesu ekuqaleni. No. Alisho njalo. Noma abanye bathi hayi sizelwe ngembewu engabuni. Yebo sizelwe ngembewu engabuni. Yini imbewu engabuni? Akukona ukukholwa kwethu okuyimbewu engabuni. Yizwi likaNkulunkulu eliyimbewu engabuni. Ingakho lithi kuyodlula izwi nomhlaba kodwa izwi limile kuze kube phakathi. Sizelwe ngezwi. Hayi ukukholwa kwethu ukuthi kuyimbewu engabuni. Ukukholwa kwakho kungabuna uma wena usuka esandleni sikaJesu. Kodwa uma uhlala kuJesu ukukholwa kwakho kuzoba nethele ezinhle. Kodwa uma ungafuni ukuhlala kuJesu ukukholwa kwakho kuzobona. Ingakho lithi iBhayibheli kukhona abamukela izwi likaNkulunkulu balamukela kahle, balifaka enhlizweni yabo lathela izithelo. Indaba lithela izithelo ingoba balilonda kahle, bahlala kulona. Kodwa laba abanye alizange lithele ngoba abazange behlale kulona. Hayi ukuthi izwi likaNkulunkulu abantu abahluleka. Abazange befuna ukudela komhlaba. Ingakho lithi iBhayibheli nesingathandi izwe nokusezweni, ningathanda okwezwe, masitele konke komhlaba. Sifuna uJesu. Iyonto ezosisiza yikhenya ukuthi sifune uJesu, sidele konke komhlaba, sidele wonke ubumnandi bomhlaba, zonke izinto zomhlaba, sifune okwaphezulu ukuze izwi likaNkulunkulu lithele izithelo ezinhle phezulu kwempilo yethu. Sengiyavala ke naba abanye futhi kade bekhola abalahlekelwe insindiso elithi iBhayibheli bazolahlwa, abaprofethi bamanga. Abaprofethi bamanga la uPetro akhuluma ngabo kuPetro wesibili uverse number 20. Nabo futhi balahlelwe insindiso. Laba prophet bamanga ke abazange beqale beba abaprofethi bamanga, abazange beqale bona begqoka ikhumba zezimvu kanti bazimpisi laba bashiwo uJesu. Laba ke kade bengamakholwa abesindisiwe, bethethelela izono, behlanziwe ngegazi likaJesu, bengabazalwa nje bephelele. Kodwa inkinga kukhona izinto ezabashaya endleleni. Mhlawumbe abanye bathenjisa ukuthi njengoba bekholwa kuzohamba kahle, bahamba wabona izinto ezingenzeki lezi zinto ade bethenjiswe zona mase babuyele emuva. Sikade nalokho singathembisa abantu inzuzo, kungcono sibathembisa umbuso ngoba masobathembisa inzuzo kuzothi mase kungenzeki njengokufisa kwethu, mase abantu balahlekelwe ukuphila okuphakathi bethi ayikho indaba yokusindiswa, kade besindisiwe ngenxa ukuthi siprofetha amanga phezulu kwempilo zabo, mase kwenzeka mase sengenzeki mase beyaqala bethi uKristu kanti hayi akuyena uKristu oqamba amanga. Yithini esihlulekile ukuhlala kuNkulunkulu, usiza ukuthi uNkulunkulu utheni phezulu kwempilo zabo. Sase saprofetha okungalona iqiniso and mase emva kwalokho abantu bathuka uNkulunkulu babuyele ezweni kade besindisiwe. Laba prophet bamanga kade besindisiwe. Asike sibone ukuthi bebesindiswe ngempela yini. Lithini izwi likaNkulunkulu? Verse 20 uthi ngokuba uma babuye bahilelwe bahlulwe yikho sebebalekele ukungcola kwezwe ngokuyazi inkosi nomsindisi uJesu Kristu, khona ukugcina kwabo kubi kunokuqala, ngokuba ngabe kwabangcono kubo ukuba bebengayazanga indlela yokulunga kunokuba kuthi sebeyazile bafulathele umyalo ongcwele ababewunikiwe kubehlele njengokwesaka esiqinisileyo esithi inja yabuyela ebuhlanzweni bayo, nokuthi ingulube igezwe qede yaphindela ukuzibhica. Lana ke la uPetro uyasho labantu laba kade bekholwa athi sebekubalekela ukungcola kwezwe. Ngiyababona Nkosi yami bekholwa bemthembile uJesu, bethemba igazi lemvana. Kwafika abantu abazothembisa izithembiso ezingazofeza phezulu kwempilo zabo, bagcina sebephelwe yithemba. Abanye bahlulekile ukubekezelela izilingo, bahluleka ukubekezela njengoba izwi lithi bekezela. Bagcina sebelahlekelwe insindiso esikhundleni sokuthi benqena ungena ehlazweni. Baqala bathembisa abantu ke manje izinto ezingekho, babathembisa imoto, babathembisa imizi, kanti ke sekonakele. Kade bekholwa ekuqaleni, hayi ukuthi bebengakholwa, bebengabantwana bakaNkulunkulu. Bahlulwe into ezincane. Sibona ngani bebengabantu bakaNkulunkulu? Lithi iBhayibheli kade sebeyazi inkosi nomsindisi uJesu Kristu, sebebalekelile ukungcola kwezwe. Bebengapretend bese bebalekelile, usho njalo uPetro, bebebalekelile, bebengapretend bebebalekelile ukungcola kwezwe.
Okwesithathu, okunye lithi iBhayibheli ingulube igezwa, ukuthi bese begeziwe, bese behlanziwe ngegazi likaJesu. Lithi iBhayibheli ingulube igezwe iphinde ibuyele odakeni, ukuthi labantu bese bephumile nje complete ezweni, bekholwa bengabantu abankulu, bezelwe kabusha. Kodwa insindiso bebalahlekela ngoba bahambe ngokunganaki, ngokungaqapheli ukuthi kukhona izimpi ezofika endleleni ezibiza ukuthi ubekezele ngamandla sengasekho. Lalela ke mzalwane, izimpi ziyafika endleleni ezibiza ukuthi ubekezele noma kuthiwa sekunzima. Bekezela kuze kube sekupheleni ukuze uthole umvuzo. Obekezela kuze kube sekupheleni uyena oyokusindiswa. Ngivala ngalamazwi, uthi uJesu onqoba kuze kube sekupheleni uyena uyakusindiswa. Mase lithi iBhayibheli encwadini yesambulo, onqobayo angisoze ngalisusa igama lakhe encwadini yokuphila. Emva kwalokho nanti izwe selivuka nje ngilithanda manje, elikhuluma ngomuntu futhi owayo uPaul eyalibandla kwabaHebheru 10 verse 38. Kepha olungileyo wami uyakuphila ngokukholwa, kepha uma ehlehla nyovana umphefumulo wami awunakuthokoza ngaye. Kepha thina asibona abokuhlela ekubhujisweni, kodwa singabokukholwa kuze kube ngukusindiswa komphefumulo. Uyayalahlekelwa uPaul uthi no uNkulunkulu akathokozi ngabahlehla emuva, kodwa thina asibona abokuhlehla emuva. Uyabakhuthaza bengahlehli nangephutha. Uthi uJesu oselibambile igeja besabheka emuva, bayakhuthazwa la ukuthi bengabe besabuyela emuva, kiwa phambili. Nawe namhlanje ngizokukhuthaza, ngizothi ungabisabuyela emuva, iya phambili, kuvuma kungavumi. Ingakho athi uDavid ungakhohlwa imisebenzi yomusa uNkulunkulu akwenzele yona. Yenza sure ukuthi uNkulunkulu uma esakunikeza amandla, noma ungabhala phansi uze ama-record ukuthi noma ngabe kuthiwa amandla ngisenawo, kodwa ngiyamkhumbula uNkulunkulu kade ngihamba naye ngesikhathi ngisenamandla. Angeke ngisakwazi ukudela uNkulunkulu ngoba nakho ngishayekile komzuzwana, ngoba nakho amandla engiphele komzuzwana. Ngizobekezela until amandla aze abuye. Kumele ube lokho elinjalo ukuthi noma kuthiwa amandla awekho, uthi ngizobekezela amandla ami aze abuye. Uphileke impilo engcwele ukuze ukwazi ungena ezulwini. Iwona kamazwi engize nawo. Ngiyabonga, inkosi inibusise ngegama likaJesu. Amen.